Skatumzila. Skatumzila la. Skatumzila la. Alinde kancane, alinde kancane. Abantu Wow. Abantu bawuthanda bamfuna. Wow. Singomakhanya sisukuma nokujabula okukhulu, sisukuma nje nokushaya izandla ezinkulu ngesenzo esenziwe uNtuntsula emcimbini izolo sokuthi abhonyinja. Ntuntsula wenze kahle wayishaya leyanja leyana. Ngimina nje angeke ngijamelwe inja ngamehla zigobhe ingijamele emehlweni bese ithi wethayele ekhanda, ibiza mina ingibize ngothayele ekhanda phakathi kwabantu, phakathi kwezidlangalala, phakathi kwesixuku, ebese nguye kumsunu ngoba naku ngithi nguMax celebrator, ngiyicelebrator ngidumile. Umuntu sekumele agibele ekhanda lami angehlisa isithunzi phambi kwabantu. Umshaye kahle impela, wamshala ebhede khona ngoba nawe ukuphoxe phakathi kwabantu, wakubiza ngodunudunu eyinkopheni zamehlo, wakubiza ngodunudunu ebusweni bebuka abantu. Wenze kahle impela uyibhonye liyanja liyana emiswa kweselesele. Angeke kuthi makwenza ukhuzani ebhonya into eyayikade imbize ngelebe eyibhonya phambi kwabantu ebese ngithi ku right, mase kwenziwa uwe nawe Ntuntsula ubhonyinja ikudelela phakathi kwabantu ebese ngithi ku wrong. Lokho kuzobe kuchaza ukuthi kwayimina ngumsunu, angilimeli iqiniso. Uyabona njengoba ngathi ku right kwenziwa ukhuzani ngoba wayedelelwe in public, naye washaya in public, nawe udelelwe in public, wakhiphula bhabha wempama in public. Leyo nto leyo i-correct. Ngeke ukuthi ngoba naku uyicelebrator sekuzosuka nje amaselesele ahambe exokozele gibela phezulu kwekhanda lakho phakathi kwabantu wayeke. Inja eyokuphinda futhi intuntsula ikujwayele kabi njengalela selesele, uboyiphinda futhi uyibhabaze ngequpha ke manje uyikhipha amazinyo. Bengithi nje angidlulise lo mazwi Ntuntsula ukuthi wenza into enhle kakhulu ngokushaya leyanja ubhamazelela selesele leliyana. Dankie.